uNkulunkulu akuzonke kubusisa kampastor wengitshela Afrika. Akubalule nokufanele ukuthi inamba isenza kusonga 19 ka September kuphela. Uyafona awusebenzisa WhatsApp. Nakho ne bomlandeli phela kwesisele namba. Sibeka unqobeko intombi ekhoyo zono. Uxolo tata, mina ngicela ukuza ndapho bomnanami ongumfana ingabi igathule ebhokwe eziyithele sizela amawele zonke, but yona into yandicaphukisa kweli phupho wasuke wasithengisa zonke enkosi. The boy sold all the goats. Yini bhokwe goats, yini bhokwe izimbuzi, yini imbuzi goats. Nake singakusho. Selling goats and selling cattle or inkomo yafana. So izosenzeka ukuthi imfuyo shouldn't uthengisa into osuke uyifuyile eyimfuyo. Yabona yini imfuyo? I-livestock. Yeah. So number 1, ngokuqondile uma uphupha imfuyo kungawuphawu oluhle uma ithengiswa ithengwe, ngoba lokho kungasho kungenzeka uzophumelela ikakhulukazi mangukuthi kade ithengwa kodwa isale phela enye kukhomba ukuthi uyathengisa wena. Yabona. So kungaba uwena sokuthengisa noma omunye umuntu omaziyo sokuthengisa ukuthi lowo muntu loyo kungenzeka uzophumelela, into ayenza izomphumelelisa imlethela imali, imlethela ingcebo, imlethela impumelelo. Yabo futhi kuyikhandla kwakhe kuzomnikeza umvuzo omuhle. Izenzo 4:34 kwakungekho oswelayo phakathi kwabo ngoba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho, balithi imali yalokho abathengise ngakho. Izaga 27:26 kukhona izimvu zokuba kwembathe nezimpongo ukuba zibe intengo yomhlaba. uHezekiel 27:21 i-Arabiya nazo zonke izikhulu zaseKedari zazingabathengi besandla sakho, zazingabathengi bakho ngamawundlu nangezinqama nangezimpongo. Impongo ke izimbuzi. Okay, number 2. Ngokujwayelekile kodwa uma uphupha imfuyo sesithatha njengophawu boma ithengiswa iziphele noma ithengiswe yaphela, lokho kusho ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa ubunhlanhla bengcebo nemali uma uzovela ukuthengisa konke kusungasali lutho. Yebo, ukuthengisa konke kungasali lutho ngakuwe. Uma uzothengisa izimbuzi ziphele noma uthengise lezo nkomo ziphele, kukhomba ukulahlekelwa ubunhlanhla bengcebo nemali. Ngaba-ke ngani wabe yiphi indlela ngokwenza kwakho, mhlawumbe khona into iphutha ozolenza noma into ozoyenza igcina isilahlekisa lobunhlanhla noma-ke buzothwebulela lobunhlanhla. Kodwa number 3, asibheke ngokwesintu-ke. Ngokwesintu uma uphupha imfuyo, ikakhulukazi njengembuzi, inkomo, into lezi eziwuphawulani lwamathongo ngokwesintu, uphawu lwedalwa ngokwesintu. So now kuba uphawu uma ithengiswa-ke iphele leyo mfuyo leyo, ngoba lokusho kungenzeka izidalwa seziphumeza phela kulelo khaya ngenxa yesenzo somuntu. Ukuthi kungenzeka lo muntu lona kunganephutha elithile noma into ethile azoyenza ezobe ixosha zonke lezi dalwa. Yabona, so yiphupho elingaba is prevalent elingavela kumuntu
umuntu umhlupha angahamba yothwasa yothwala le phupho leli, abuye ephuphe ebone esithengisa zonke iy'nkomo noma iy'mbuzi, kukhomba ukuthi uzoba nayo ingcebo kodwa iy'dalwa lakhaya azisekho. Noma lento ozoyenza izokulethela imali kodwa ixoshe iy'dalwa ngaphandle kwekhaya, yayibona? Siyabonga. God bless you. Siweni phansi